Qinisile kakhulu ngoba uma ubheka kahle kahle izinto kufanele ukuthi isikhathi esiningi sizilinke kokhokho bethu ukuthi bona bebenzani. Ngoba impilo after okhokho bethu, impilo ngithi nje after ukufika kwabelungu ishintshile impilo, ayabe saba yiyona leya mpilo ebesiyiphila. Ngoba njengesho nje mhlambe negama thandaza, umthandazo, khuleka, umkhuleko, mhlambe lalingekho, angisho ukuthi lalingekho kodwa sengithi mhlambe lalingekho ngoba sasikwenza babekwenza okhokho bethu ngezenzo, babengakusho ngomlomo. Sasingekho isidingo sokusho ngomlomo ngoba babekubona kwenzeka ngamehlo, babe reacta kulokho asuke bekubona ngaleso sikhathi. Okusho ukuthi nje ukhuleka, thandaza, uma ukukhuleka kuvele uma ngabe wenza izinto ezidingwa umdali noma uhamba endleleni kaMdali okanye ugcina izimiso zikaMdali, ukuzikhuleka lokho, uzikhuleka ezimisweni zikaMdali. Uphinde futhi lapha ekuthandazeni, uma wenza izinto ezithandwa umdali, that is ukuthandaza. So uMasoka nje uyivalile, uyibeke ngendlela nami engiqonda ngayo. Ngisho nomntanami engimzalayo uma ngenza kahle angakhuleka kumina ukuthi akwenza ukusondele. Ngizama ukuyisondela kulesi emhlabeni manje isikhumeni ezipractical. Yikho mhlambe kuthiwa nje umzali wakho uyena uNkulunkulu wakho. Kunjalo. So uyakwazi ukuthi uma ubuhambile benza into e-wrong noma into embi bese wena uzikhuleka kini ukuthi thina kithi asikwenzi. So into practical kanjalo. Njalo. Ukuthula akube nathi. Sibingelele imimoya esiphila nayo nesifike nabo esihamba nabo. Namhlanje sizokhuluma indaba ebalulekile. Sikhuluma ngempilo nje general. Impilo ngaba indlela esiphila ngayo, indlela esiyikhomita ngayo umdali nokuthi umuntu mhlambe wazi kangakanani. Khona this argument that umuntu mhlambe ngi-advocate, that is not knowing was mouse court. So we talk about life, we're trying to explore ukuthi kahle kahle ukuze ube umuntu ukwazi ukuphila, ungakwazi ukuphila ungakwenza ngalokho esikufundisiwe noma yini lo kufanele uyenze ukuze uphile ngokwentando kaMdali. Namhlanje ngihamba nezinsizwa engibambisene nazo la kulwazi. You know Mr. Dlamini on my right, ngibe noMasoka sina samsobunxele. Esizobonisana namhlanje sivuselelana ukuthi konje iyini impilo. Khona umbuzo ukuthi ikhona impilo emva kokufa. Bese bakhona le imfundiso sewethu ezithi kunesiqalo nesiphetho. Ngokwazi kwethu impilo ayifi, ihlale ikhona. So namhlanje kwesikhulume kwabanzi sishila ulwazi about impilo. Angiqala ngamuntu kaDlamini, ngicela ubingelela ababukeli bethu. Ukuthula ngiyabingelela kini nonke, ngibingelela nemimoya emihle enathi lapha e-studio. Ukuthi nje ukuthula nakuyona nakuwo wonke umuntu olalela. Akwanda ukuthula Dlamini, umntaka kaMasoka. Angithi ukuthula kubonana bonke ababukeli, abalandeli bohlelo, umoya esinayo emihle, ukuthula makwande. Ngizoqala lapha ke akho order. Umbuzo engizoba nayo ibhekisile nobabili. Ukhona into sesiyenze esikhuliswe ngayo okuthiwa ukuthandaza. Bathi abanye ukukhuleka. Ngicabanga ukuthi ukuthandaza nokukhuleka nokuthemeleza ngaba into eyi-one. Ithini into ngokwazi kwethu ukuthandaza kusho ukuthini?
Asiko la Mtakamaso. Ukuthandaza singatsho sithi ukuthandaza nakho ukukhuleka ngoba kunegaba ezihlukile noma kunezinto ezihlukile noma izinto ezibekwe ngokuhlukaniswa ukuthandaza, ukukhuleka, ukunxusa. Abantu abaningi bake bakubuke ngento eyodwa yonke leyo, kodwa uma ngabe siqala ngakho mhlampe ukuthandaza sikubheka, sikujulela, sikubuka ukuthi yini, ikakhulukazi ngeso lokhokho bethu. Ukuthandaza bebekubheka egameni elithi ukuthanda, okusho ukuthi ukuzithanda wena uqobo, ukuthanda umakhelwane, ukuthanda umndeni, ukwenza izenzo ezithandekayo. Yonke into oyenzayo uma ngabe ithandeka, awukho umthandazo odlula loyo. Bekuyikona kuthandaza kokhokho bethu. Kungekhona ukuthandaza kufike manje. Into endala, ukuthandaza kwamanje ilokuthandaza esingathi ku-institutionalized. Ilokuthandaza lokhu oku-performative, izinto lezi okuyi-performance rather than ukwenza. Kodwa ukuthandaza kokhokho bethu kade kuyisenzo sa-everyday. Kade kuyisenzo sa-all the time. Kuyafana nakho ukukhuleka ngoba kubona ukukhuleka kahle kahle ukubophezela. Njengoba sisuke sisho sithi inkomo siyikhuleke noma inja siyikhuleke emthini. Ngakho-ke ukukhuleka bekade kuwukuthi umuntu ngaso sonke isikhathi uzikhuleleke kumvelinqangi, uzikhuleke kumdali. Umkhuleko iwona loyo, kusho ukuthi wena yonke into oyenzayo ixhumene nomdali, yonke into oyikhulumayo, yonke indlela oyihambayo, yonke into oyithintayo ikhuleleke kumvelinqangi uqobo. Uwona mkhuleko loyo. Usho ukuthi mawusho kanje umuntu ukukhuleka noma lokho ababekwenza kudala babazi ukuthi benzani. Then namhlanje sekuba uba ngumsindo nje ukuthi ngoba ubone ubani ekukhuleka wazokhuluma ngamanga. Njengamanje ukukhuleka sekuney'nsuku. Umuntu useya esontweni ngesonto ayokwenza umkhuleko. Abanye mhlampe ukukhuleka uma ngabe mhlampe elala noma ngabe edla noma bevuka Noma ephatheke kabi. noma ngabe ephatheke kabi. Ngezinye iy'khathi wenza intando yakhe, okusho ukuthi ngezinye iy'khathi akakhulekile kumvelinqangi. Uzikhuleka only on certain occasions. Ukuthi iningi lethu sesikhuleka ngoba khona esikucelayo kumvelinqangi. Yebo. Nakho-ke futhi ukucela akukho wrong. Kodwa-ke ukucela ilento lena esiyibiza ngokuthi ukunxusa. Mekuthi ukhona isidingo noma izidingo obhekene nazo ngalezo y'khathi, akukubi ukuthi ube ne-conversation nomdali okuwena ngaphakathi, ukhulume naye unxusa. Njengoba nje bekade senza mhlampe mekuthi imvula azini, siye entabeni siyonxusa umdali ukuthi sicela iy'mvula, sicela ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Mntakadlamini, ungangeza uthini kule nto ebaleka ngasithintayo ngoba into engiyifundayo ukuthi uma ukhuleka kufuneke yonke into oyikhulumayo usuke uyibophezela kumdali. Ukukhuleka kwakho khona unhlanhlatha nje. Uyazi ukuthi wenzani ngasikhathi sini. Mhlambe wena unga-add uthini kulokho asekuthintile Mtakamaso. Ihlapha esikhonkosini uMfakamasondo ngoba uma ngibuka njengethi institutionalized, I'm sorry igama lengikhinca, uqinisile kakhulu ngoba uma ubheka kahle kahle izinto kufanele ukuthi isikhathi esiningi sizilinke kokhokho bethu ukuthi bona bebenzani. Ngoba impilo after okhokho bethu, impilo ngithi nje after ukufika kwabelungu ishintshile impilo, ayabe saba yiyona leya mpilo ebesiyiphila. Ngoba njengesho nje
Mhlambe negama thandaza, umthandazo, khuleka, umkhuleko, mhlambe lalingekho. Angisho ukuthi lalingekho kodwa sengithi mhlambe lalingekho ngoba sasikwenza babekwenza okhokho bethu ngezenzo babengakusho ngomlomo. Sasingekho isidingo sokusho ngomlomo ngoba babekubona kwenzeka ngamehlo babe reacta kulokho asuke bekubona ngaleso sikhathi. Okusho ukuthi nje ukhuleka, thandaza, uma ukukhuleka kuvele uma ngabe wenza izinto ezidingwa umdali noma uhambe endleleni kaMdali okanye gcina izimiso zikaMdali. Ukuzikhuleka lokho, uzikhuleka ezimisweni zikaMdali. Uphinde futhi lapha ekuthandazeni uma wenza izinto ezithandwa umdali, that is ukuthandaza. So masoka nje uyivalile uyibeke ngendlela nami engiqonda ngayo. Ngisho nomntanami engimzalayo mangenza kahle angakhuleka kumina ukuthi akwenza ukusondele. Mangizama ukuyisondela kulese emhlabeni manje ukuze sikhulume ezi practical. Yikho mhlambe kuthiwa nje umzali wakho uyena uNkulunkulu wakho. Kunjani. So uyakwazi ukuthi mabuhambile benza into wrong noma into embi bese wena uzikhuleka kini emuva ukuthi thina kithi asikwenzi lo. So into ipractical kanjalo. Lento inginika le mbuzo wami olandela ukuthi mhlambe kanti kahle sizokwenzani emhlabeni singoba yini sila asithi ngingubani mina weDlamini njengoba ungibona. uNjomane wakheke ngegaba ezimbili. Wakheke ngokomoya one-overall ebizwa ngomzimba okuthiwa umumo, kusho ukuthi isimo sokuma esikwazi ukuthi ume ukuze ukwazi ukwenza izidingo zikaMdali akakulethele zona la emhlabeni. Mawuthi ngime futhi mina ngiready ukwenza noma yini. Ngime ngomumo. Yes, njengoba kuthiwa angithi kuthiwa noma ukhuluma kuthiwa ukukhuluma kahle kusuke kushiwo ukuthi uyakhula ume. Uma usumile you can see izinto then you can do izinto ngoba usukhulile usukumile wama. Ukusho ukuthi ke uma wena umdala ekudala ukunikeza iresponsibility ozoyenza le emhlabeni, awukwazi ukuza nje emhlabeni uzodla Phutha. hayi alikho iphutha lokuza umuntu emhlabeni. Akekho umuntu okufanele eze afike adle bese yashona. Hayi akufanele kube kanjalo. Maso uthi uba wena ujule kakhulu lo mbuzo. Ujule kakhulu kodwa ngiyayithanda indlela ubaba uDlamini ongumholi wami ayibeka ngayo ukuthi umuntu kahle ungumvelinqangi in a physical form. Okusho ukuthi wena ubuwena ngokujula kwakho ubuwena njengomuntu umumo ntu noma umumo kantu ungumvelinqangi. Lento le isibuyisela kuyona lena besikhuluma yokukhuleka ngoba umuntu uma ngabe ezikhuleke kumvelinqangi ufana njengomntwana ekhulekeke esibelethweni esikanina through i-umbilical cord. Okusho ukuthi ayikho into akwazi ukuyithola ngaphandle kokuxhumeka kwakhe kumama through i-umbilical cord. So umama mangabe edla nomntwana uyadla, umama mangabe ephatheke kabi nomntwana uyayizwa leyo nto. Ngisiphuko ngoma kunuka umntwana. Yebo. So yonke into eyenzeka kumama iphumela kuyena umntwana
Kodwa umntwana lokho ngeke kuze kwenzeke ngaphandle kokuthi i-umbilical cord ixhumeke between yena nomama. Ngizongixoleleka-ke i-umbilical cord angiyazi ukuthi ibizwa ngani. Inkaba. Okusho ukuthi Inkaba. okusho ukuthi uma kunjalo kwamasoka ayikho into engalinkile kwenye ukuze iphile. Thina silinge kwimvelo vele ngeke ngithi umntwana mesesiswini udinga into eziwu-4 kube khona umoya, kube khona amanzi, kube khona ukushisa, bese kuba khona ubumnyama. If you take away any of these 4 lo mntwana akaphumeleli. So ngikhuluma into esho ukuthi yonke into incike kwenye njengoba silapha nje siyaphefumula. Akuwona wethu asiwazi uqhamukaphi ubukhulu bukamdala asilethele bona emhlabeni. Ngeke ngithi futhi thina njengomdala esikhethile ngeke ngithi umuntu unoline owodwa mangisho la ukuthi lapha we got the bottom line la ngiba sihleke kanje we can't go down but asinayo i-top line. I-top line kuthiwa sky is the limit ngithi. So lo umehluko phakathi kwami nesilwane, isilwane sina both, sino bottom no top. Asithi inkomo yawozucabanga beyond le nto eyiyo. Vuka ekuseni iyadla nje lebuyisho bese kuphelile njalo. And thina abantu ithina kuphela sine backbone i-back eqondile. Sikhona isilwane osaziyo esinye esine back eme kanje ngaphandle kwethu. That gives us the power to sky to be a limit. Zonke ezinye izilwane most yazo izigobile ziparallel to the ground. Yayibona. Hayi angabe sengikhuluma kakhulu manje ngoba phela manje nami siyafunda nathi. Yayizwa kaze ngiyibuke ngalokho kodwa sengiyayibona. Impilo into enjalo. So nale yempilo okusho ukuthi njengoba ngingazazi ukuthi ngobani mina kufanele futhi ukuthi ngize ngizazi kufanele ngihlale ngedwa nje ngiyibuze imibuzo ngoba imibuzo le esibuza ukuthi ubani akulula ukuyiphendula. Ikhona incwadi engikhumbulayo eBhayibhelini I think uGenesis 6:3 lapha athi uNkulunkulu umoya wami esho wakhe awunakuhlala kumuntu iminyaka engaphezulu kwa-120 after esehlwaya abantu ukuthi bonile emhlabeni. Uthi umoya wami ushuthi mina uJesu methu nje uyindodana kaNkulunkulu nawe uNkulunkulu nami futhi nguNkulunkulu. Yebo kunjalo. Singonkulunkulu phela thina. Thina onkulunkulu. Umdali umvenqangi uyilevel engaphezulu. Yebo. Akekho kwilevel yobunkulunkulu. Ngoba angithandi kahle ukuthi ngithi kuyila kuyesingisi ukuthi ngithi he ngoba he umnika igender. Umnika igender. Ngiyacabanga ukuthi I'm not sure ukuthi uma ngithi it mhlambe kuba kubi yini kodwa nje engithi ngisebenzisa uhe ngithi uGod yena akekho elevelini yethu njengama gods. Thina singama gods. Ngoba if uthi God ungalinika lelo gama obuningi gods. Uyabona amaseko gods ke seko uNkulunkulu. Yabo kanti kumvelinqangi ithi umvelinqangi Allah phela lapho akudluli. Akukho ongale akukho ungayicabanga uyifanise naye umdala. Ngoba angithi njengeleli gama lethi imvelinqangi laqa nje umuntu onobuchopho ophezulu kakhulu ngobheka ngoba njengelithi imveli ihlanganisa imvelo bese lithi inqangi. Inqangi into engaqondakali. Yabo into ongeke uyiqonde ukuthi lento yenzeke kanjani. Yabo it's a puzzle. So
ingakho kuthiwa umveli ngqa ngoba uxhomekeke emvelweni kakhulu kodwa manje akwazeki kahle ukuthi ivele kanjani akekho onolwazi ukuthi umdali wavela kanjani. Osho ukuthi la abelumbi bona bafike nalento yokuthi umhlaba waqala kanjani banesiqalo nesiphetho ngabe kuyiqiniso masu insima seyideni phesha kwaqalwa la bese kuthiwa futhi masufile futhi sekuphelile. Umbuzo wami i-twofold ngabe abelumbi njengoba bethi nje kunesiqalo nesiphetho futhi sebenguNkulunkulu sebazi ukuthi kwaqala kanjani kuzophela nini. Uphinde umbuzo wesibili uzothi ngabe umphefumulo ngabe kukhona ukuphila ngale kokufa njengoba siyilast siyaphila. Is there life after death? Asiqale lokuqala. Iqiniso lisekutheni yonke into esiyibiza ngesiphetho iyisiqalo esisha. Ayikho into ephelayo ngoba yonke into comes from i-energy, so izinto they always take new form. Iyashintsha. So njengoba nathi siphila kule realm le noma kule level le kule reality le esikuyona asiqali la akusisona isiqalo sethu lesi. Kukhona la esiqala khona manje bathi esikhuluma about umntwana ekuyiwomb kanina. Leyo bekuyi-reality yakho leyo. Bekuyimpilo yakho Bekuyimpilo yakho at the time. Let's just say for 9 or 10 months. Yaphela leyo reality. It came to an end. Kwase kwazoqala le. Kwasazana. Yebo. And uma ngabe sisuka kulena siya kwenye futhi elandelayo ingakho siyayisizwe uma ngabe umuntu esedlulile emhlabeni uma ngabe umzimba wakhe ulele phansi siyayisithi usibanibani useshiyile kanjani ngoba phela na umzimba siyambona esawona kodwa umzimba akuyena lo kodwa yena ngoba kasiyena umzimba uhambile useshiyile okusho ukuthi sekuphelile ngenyama lokho umnyama bekade izokwenza yebo sekuphelile ngakho kodwa yena ubiyena useshintshe usakhona useqale isiqalo esisha usesiphethile lesa kade kusona senyama. Thini lami nako ekhuluma China manje maso lento akayishoyo yenza isense enkulu kakhulu lento akayishoyo kodwa khona lento abathi i-reincarnation I'm not sure ngayo kodwa ke uma ngabe ngiyizwa inkulumo kaMasondo ayiyi kwi-reincarnation isho isiqalo esisha njengesho nje ukuthi uphuma emzimbeni usuyoqala impilo yomoya futhi usuqala impilo yakwamoya usuwumoya manje sekuseleni igama lakho nomoya wakho umzimba wakho usushiyekile sekufanele ukuthi uyolahlwa umzimba wakho. Ngiyayizwa ke kuleyo lokhunjana la ekuphileni ngale khona into ithanda ukungiphazamisa nalento yezulu nesihogo lento yokuphila after death lento yezulu nesihogo ithanda ukungiphazamisa ngoba angiqondisisi kahle hle ukuthi iqhamukaphi yabo ngoba mina ngithande kakhulu ukuthi lokho esikuzwe ngokhokho bethu kube ikona esincika khona ngoba
sinethemba ukuthi kwakukuhle ngoba izinto zazibukeka zihamba ngendlela egculisayo. So ngicabanga ukuthi lokho kwakwenziwa yibona kwakukuhle ngoba bona bengazi isihogo, bengazi isiZulu, bona babazi ukuthi nje kufanele bagcine imiyalelo kaMvenqambi. Umuntu uma ngabe ehamba kuthiwa kusho ukuthi useya kweminye imimoya yakubo, uya kokhokho bakhe. Ukuthi lento eyenzeka umuntu wesifazane eshada ngetho ngezulu uye emendweni uyokwenda. Umuntu ohambile emhlabeni kuthiwa naye usendele kobaba mkhulu ngoba ma uyoshada ufike ekhaya kuthiwe siyakubulala, siyakukhipha manje usuyovuka kwaMhlongo. Kodwa masifuna ukubona sizokwazi ukubona uMhlongo awufiki. So azafika thile ngisho igama elisha qhaje igama elisha. Yeah. Uselapha egameni elisha ngikhumbula enye into ngayifunda kuthiwa ukuze into ukwazi ukuyicontrol fake iqamba igama. So umuntu osameshada uqanjwe igama ukuthi wena myeni wakhe sefaya manje umnakekele. Angithi ingane mayizalwa iqamba igama bese iba irresponsibility yakhe. Uqamba umuntu igama kusho ukuthi you are taking over. Isikhathi sozihlupha ngoba lento iningi yabo iya kwenye iphindi iye kwenye. So le yokulokhuza ke besikhuluma ngale impilo ukuthi is there any life after death? So siyavumelana ukuthi umphefumulo awufi. Yebo, ngoba kahle kahle umuntu uphindela la evela khona. Sonke sivela kumdali, sonke sibuye kumdali. Oh, sengikhumbula le ngayibona kwiTorah amaJuda athi isihogo njengoba la emhlabeni siphila lempilo ethe engasile sithi ngombulala. Mase ngihambele emhlabeni isoul umphefumulo wami awukwazi ukubuyela kumdali same time. Uthatha isikhathi unembeza. Bathi yona ke isihogo leso ukuthi uhlela kufanele mawonile ekhaya balibehlele ukuthi TV behleka wena ukwazi usesihogweni. Hayi ukuthi into elithela ukuthi no ukuthi uma ngabe angifuni ukujula kakhulu mhlawumbe ukugxila kakhulu ngoba umuntu wazi kangcono umdali. Kepha thina sidlulisa lokho esikufundisiwe ukuthi kahle kahle uma ngabe udlula impilo uyaqala, it's like uyibuka from in hindsight yonke into becomes clear masudlulile. Yeah, yonke into becomes clear. Njengamanje yonke into siyayibuka kodwa kukhona lokhu kufipizela. Yebo lokhu okukhona okwenziwa inyama ngoba inyama limited. Inyama inama desires and senses nani. So iyasilimita ukuthi siriche leyo highest level of spiritual enlightenment. But mabe usudlulile, usuphumile enyameni, outside of this limits lena ekhozwa inyama. So izinto uyibuka kangcono. Ngakho ke even izenzo zakho manje ziyabuya. No man, bengirong lapha ngenza iphutha, lapha ngenza ukuthi, lapha ngenza ukuthi, ngenxa yendawo okuyona ukuthi ihlanzeke ngale ndlela le awufit right away. Awufili kahle nawe qala yabo. So you have to go through yebo leyo cleansing qala of unembeza wakho ukuthi uhlanzeke, then kuze kufika isikhathi lana khona ke usu right. Yebo, usu understand nawe ukuthi no vele I was under limits yokuthi ngisenyameni. Vele I was here emhlabeni to have ama experiences of guilt, shame, sin, konke lokho, love, beauty, zonke lezo zinto lezo. You are here to experience yonke into, yonke ama emotions. Ngakho ke muthi usufike kuleyo understanding, then you are back kuleyo state of purity. Ngoba abake bagula kakhulu mhlawumbe angene kwikhoma ahlala isiphendle bathi mawuyikhoma uzonke into abayishoyo kodwa you cannot
respond. Kodwa uyabeza bekhuluma la uyakhala omunye uyabuka nje. And futhi bonke noma ngithi most yabo bazokutshela ukuthi babengafuni ukubuya. Kanti nalaba futhi ke abaphilayo ngithi uzathi umuntu nyakazisa isandla ngibona ukuthi sinalo ulwazi thiye. Kuphela umzimba uzivikele. Siyazi ukuthi njobe lapha siyamuzwa. Kodwa ngoba sibanjwe inyama asikwazi ukuthi look beyond. Futhi mangabe edlamini ufuna ukwazi mhlambe ufuna ubuke inwards, ne? Ufuna ukwazi. Njengale ngisho ukuthi umuntu mabe sesibhedlela kuthi ngibani ukuyikhoma. Kodwa uyezwa. Nalabo bangaphandle basuke bazi ukuthi uyezwa kodwa baphinde bakhaya. Kodwa bazi ukuthi uyezwa. Bakhulume nawe. Hey. Ufuna ukwazi. Emnandi le ndawo. Uma ufuna ukwazi ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuya nokuthi ufuna ukwazini ngoba ukwazi ufuna ukwazi into yokuqala okufanele uyazi fanele uzazi wena ukuze ukwazi umdali. Ngoba kufanele ukuthi uzazi uma wazi umdali indalo uzoyazi. Yebo. Ngoba into eyodwa umdali nendalo uzoyazi ngoba wazi umdali. Zinika isikhathi sikamdali then uzoyazi lokho nami. Yingakho kwabakhona abaprofeti. Ngoba abaprofeti kahle uma ubhekisisa abantu abanolwazi bakwazi ukuthi bazi umdali okwazi ukuxhumana nabo ngendlela abaxhumana ngayo. Mhlambe akubona abakhethiwe ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi ngifuna ube umprofeti ngizofunda kanje Usho ukuxhumana nabo. akekho umuntu ongcono kunomunye. Akekho umuntu ongcono. Umuntu uyazikhethela. Uma ufuna ukuba umprofeti ungaba uyena. Khona abantu abasukayo emakhaya bohlala entabeni. Behlalela ukuthi ngoba khona bakufuna ulwazi abalufunayo ngemvelo. Yabo engilinganise nje ngithi abantu abaseduze amarasta akasuke ayohlala entabeni. Ayohlalela ukwazi indlela eqondile ukuze ahambe ngendlela adle izinto ezifanele ukuthi azidle. Ukuze akwazi ukuxhumana nomdali ngendlela eyiyona. Angithi kuqhamuka lapho ukuthi ke wena mhlambe ke ngokwelokhunjana yakho ngokusheshsha mhlambe kwengqondo yakho noma mhlambe uthola ukuthi usuwazi kangcono ngoba nayo lento yabaprofeti uzoya ngokwakho ngqo nje unjomani uzicabangela ngoba ngicabanga ukuthi izinto ezenzekayo into ukuze uyivume into osuke uyi-understand. Ngayisho mina kodwa uma ungayi-understand ngeke uze uyivume ngoba awuyi-understand. Kodwa into eyenza isense kuwena uthi uma uthi nawe ubone ukuthi hayi lento le iyayenza isense. That is what you choose. Njengoba nabaprofeti uma ngabe besitshela izinto uyamlalela umzwe uthini njengoba nje sithi khona izinto esesithi njengezulu nesihogo siyasho ukuthi hayi isihogo into engekho izulu into engekho yabona ngoba yini kodwa bona bayasho bathi ungayi esihogweni kufanele wenze ukuthi yabo. So kodwa njengosuke bekusho wena uma ngabe ukungenza isense kuwena uyakurejecta lokho. So ukwazi kukuwena nokuthi wena uzisondeze elwazini olukhona. Usondele elwazini ikakhulukazi ulwazi olupure ngoba kufuna ube pure uma ufuna ukuba nolwazi oluphelele. Usho ukuthi kuyenzeka umuntu abe nolwazi la emhlabeni mina nalento ukuthi sonke siyafundiseka. Yebo. Sonke basiphila nje siyafuna. Akekho umuntu wazi
That is why mhlambe even nencwadi ezibhaliwe sometimes ngeze confuse ukuze ungabe comfortable ngoba once what uyazi uba ucomfort zone. So akekho umuntu owaziyo sonke siyafuna. That is why ke Njomani ngithi mina it depends how you understand and how it making sense to you, not to me, to you. When uvuma ukwenza sense kuwena ukunderstandile kwenza sense kuwena, then uyakuvuma ke lokho ukuthi hayi kuyikona. Kungayenza sense kuwena kungayenzi sense kimi. Kodwa fanele ngiaccept nami lo ukuthi wena phela awuzwa ngingakuforce ngingafuna ukukufunza. Ngeke kufuna uma ngabe ungakuzwa ufuna ungibuze ukuthi awuzwa kuphi ngichazele. Phinde ukuthi hayi angezwa kahle ngichazele ngize ngifike lapha okufanele ngifike khona. Unless uma ungathandi ke nawo ukuzwa ungangezwa uma ungenayo wena into ozongitshela yona ukuthi no lenda injalo inje. Ngoba uma ngabe si debate khona ofanele ukuthi ahlulwe la ku debate awini. Yazi lento leyo shoyo mholi engiyangikhuthaza ngoba manje kunento eyivusayo kumina. Kunalento lena eyokuthi umuntu ngaphakathi njengoba nje bathi sixoxe earlier ukuthi umuntu akazi lutho. Kodwa futhi mubhekisisa kahle uyabona ukuthi kahle kahle umuntu wazi yonke into yena. Akazi lutho kodwa futhi wazi yonke into yabo. So manje lento lena ikuvezela ukuthi umuntu ukudalwa nje kwakhe. Kukhona legama enye lesilungu esisetshenziswayo engisithandayo ukuthi I'm an individual. Yes. Me as an individual, you as an individual, yabo individuality. Kodwa mase usubheka kahle kahle lelo gama likutshela ngalento lena esikhulumayo uqobo ngoba likhuluma individual. So now duality into ehluke kabili kodwa manje ikumuntu oyedwa. So manje lana sikhuluma indivisible duality, individuality. So indivisible isho ukuthi into engahlukaniseki. Ukuthi usile ukuthi ukuhlukaniseka kwakho akuhlukaniseki at the same time. Yahlukaniseka. So siyazi asazi lutho kodwa futhi siyazi yonke. So ngakho ke umuntu uma ngabe ezozifida yena ngeignorance uzokhula kuyona ingakho ekuthiwa umdali uyakwandisela kulokhu okufunayo. Yebo. So uma ngabe ignorance kuyona into oncika kakhulu kuyona thanda yona. Yes, yeah, umdali uyakwandisela ngempela wena ugcine umaster wayo ignorance. Garbage in garbage out. Yebo. Bese ke umdali aphinde athi kuhambe kuze kufike lesikhathi lana khona ngivala ukusikeke njengamanje wena usumuntu ke we-ignorance usuhleli lapho usupheleleke lapho ke lapho umuntu angakhuluma nawe noma yini ayingeni ayikho into ezongena lapho uzofika ekugcineni noma ngathiwa kulanda uJesu uqobo azokhuluma nawe ngeke usezwa lutho everishilo kuzana kwipick yakho. Yebo bese then futhi on the other hand uma ngabe uzifida ngezinto ezakhayo. Yebo nakhona futhi uyandiseleke kuze kufike kule level lena yokuthi noma sekuthiwa kufika ini ezokuphazamisa ayikwazi ukungena. So masihleli nje sikhuluma nje igarbage nje bemnandi sidume ngayo igarbage ngapha kuphume ngale kube khona ohleli nabantu abafuna ukwenza impilo ibengcola sithi imali into ethandwa abantu bonke. Wena uhleli ukhuluma ngemali nje siyenza kanjani uyogcina nawe usunemali. Yebo kunjalo ngoba vele ukhuluma yebo kunjalo yikho kuthiwa ungazehli ungasho ukuthi mina ngiyahlupheka. I'm suffering. Ngoba uzogcina sethi umdala hlala ke ehluphekile. Ahlala lapho. Ngoba lesiwe ezokwandisela lapho. Angidushlupha. Okwandisela ehluphekile. Ngoba ngiyikhethe. Lethe nikhuluma iyangiphazamisa sorry wena. Manje nje ngoba thina indle emnyama mosibuka. Siyazikhethela. Yikho sihlupheka. Gijima umhlaba wonke. Sigijima senza yonke into. Umdali uyabona hayi laba vele bafuna lokho. Size sibuze kodwa senzani? uNkulunkulu uyasiqalekisa thina nto abamnyama. Siyazithuka.
And yazi ngiyaxolisa ukuphuma nje kancane nje kule point kodwa bekade ngibuka ku social media abantu bekhala about no ngiqaqala ngezwe eradweni kwenye nje ama stations bekhala ngokuthi lama political party libele under kanjena yini indaba esizokwenzani siphi isidingo sawo kodwa mangabe ngilalele le nkulumo lena esikuyona njengamanje uyabona ukuthi iyafitha ngoba kahle kahle iyona into thina esigethela yona ngeke umuntu asungule iqembu elisha ingekho imarket yakhe khona idomu zakhe afuna ukuqhubeka azenze zibe idomu zakhe ngaze yibulalane kuthiwa hayi sibanga into ethile ubani unenhlanganelo as long as isakhona imarket lama political parties azolibele anda kwalo ukhuluma mhlawumbe social media umosha idatha yakhe ngento engekayicontrol ngeke kuzoze kube ithina ingakho umdali uthi ngeke ngize ngiyishintshe isituation yenu ngeke ngize ngishintshe isimo senu up until nina nishintshe lento engaphakathi kumina yonke into akwazi ukuthi into vetsane uyisungule even ibusiness uqaqala uhlale phansi ustadishe ukuthi obani laba and imarket yakho wenze sure ukuthi unayo before you invest otherwise phela uzokwenza nje loss so nakuona ama political parties azolebele eqhamuka nje amasha as long as imarket isakhona makusakhona abantu ababelievele ekutheni ushintsho luzoqhamuka through i-political party noma i-political leader azolebele khona ama political parties so ithina abantu kahle kahle sibanikeza amandla ukuthi basicontrol amandiya ekhona i-political party amandiya uyaziwa noma yayi-strong yabakhulu ayikazi be-strong kodwa baphumelele baphumelele bona abazange bagijima emgwaqweni ngelindawo yepolitiki bahlale phansi bazibuka babuild i-community yabo bathi sifuna iy'ngane zibe odokotela ngenza isibonelo njalo ngabasendiya ngodokotela I don't know mhlawumbe into engicabanga ukuthi bayenza i-decision ukuthi let us be doctors ngoba everywhere you go udokotela abaningi amandi i-community yahlala phansi yathi ukuze siphume lokuhlupheka asenze kanje and futhi muzubheke ubone ukuthi obudokotela babo noma ukufunda kwabo bakwakhela phezulu kwamasiko abo yebo bese ukuthi la phezulu kwe-market noma i-industry enjokudayisa enama-veggie enjenama-fruits ngoba kwakuyilona ibhizinisi ababegxile kakhulu kulona ngoba leyo nto into leyo odinga each and every day bese then le mali le uthathwa yedwa ufakwe e-university thola ukuthi umama ubaba enibafundile kodwa bayazi basevela ingane yabo yebo thatha ingane ufakwe e-university ifunde laphana edokotela kusasa ngenkathi befakwe e-university bayayitshela ukuthi senzani ngoba nathi njengamanje ingeze igcwele ema-university ngokuthi iphumoto ebedlala utshwala azinandaba ngoba zihamba ziyofunda kodwa siy'tshela yini lezi yilandele into yenzayo khona lapha into eyangithintathinta disho solwazi noso le individual nebeka ukuthi jewel leya nto ingithinta ekutheni u-individual kahle kahle into engekho indi ujewel okhona ngokwe-life ngoba yonke into ihamba impheza ayikho into ehamba iyo single ngoba ubona sixakeke kangaka sixakeke ukuba single ngoba sisingle even umkhuleko awusebenzi umkhuleko womuntu ngayedwa umuwedwa you need to be a village or a community ukulokhu nje ukukhuleka uma nikhuleka kufanele nikhuleke nihlangene yabona imvelo izwa izwi lemvelo ngokuhlangana kwayo yebo ungezi wedwa ucela lokhu nalo ucela lokhu no awukwazi uma ungabuza wedwa izinto imiphumela imiphumela you show the selfishness kwimvelo wena ukuthi u-selfish ngoba wena uzizela wena wedwa kufanele ukuthi uye lapha ungaya kuyi-meditation yakho-ke ihlukile so
akufani ngoba usuke upresenta wena kuwena nakumdala yabona akufani nalokuthi uthi siyocela ngiyocela imvula linganise ngeline emzini wakho kuphela ngeline emzini wakho so that is why yonke into ijewel njengokuthiwa individual usuke ukhunjuza ukuthi yes you are I but you cannot live as I. You can be living in individual system. So mawuphuma leyo single khona single parent siyazi kakhulu mina ngi-single parent impumela yakho nabili so i-confirm into esho ukuthi awukwazi ukwenza into wedwa ngoba ngenkathi wena uyi-single parent unalo mqondo owodwa awukho omunye othepha kuwo so yile nto eshayo mhlawumbe njengendle emnyama ukuthi sihlulwe kusodwa kanti umdala wasidala amabomu ukuthi sibe abantu ababili abahlukene ifana nalento yokumixa yokuthi sihlangane kuthiwe siyinto eyodwa belumbi amandiya what ayisebenzi leyo nto leyo it is wrong umlungu uminister wayethi even amatsheketshe angithi awazi ukuthi awafani khona abovana khona amnyama khona anjani awahambisani kodwa amatsheketshe onke kodwa awahambisani ngisho imithi yokulapha same khona category 1 kodwa yenza into engafani khona ipaprika khona i-cayenne pepper khona umpelepele chili futhi nalo uma ngabe ufunda nama-scriptures azokutshela ukuthi buka indalo buka iy'nyoni into zenze njani iy'nyoni ezohlobo olulodwa ndawonye nje phela kanjalo nabo abelumbi futhi mabenza izinto babuka indalo uyobona nje amabhanoyi wabona ibhanana amaphika abheke phambili ayabheka emuva babheka inyoni mabenza imkhumbi bayenza icije phambili ufish unjani ucije uzogwaza amanzi ngoba uma ngabe usihlekahleke uzobamba babukela kuyona ukuze benze ukuthi ziflat ithe aqondile izathu ziflat zikwazi ukushutha ama-solar panels ngeke uyibeke ethunzini fanele uyibeke ngala kuphuma ngakhona ilanga khona izoyishisa kanti kwakhala nyoni ngithini siyayazi lento yasipractice thina sathakatha salunjwa thina sasatha ngamanga savuma thina ilungu sayeka esikwaziyo sagxumela kwesingakwazi imali asiyazi thina eqinisweni truly speaking asiyazi imali thina ukuthi kwenziwa njani uma kusetshenziswa imali thina sazi inhlabathi sazi ufuyi izinto ezizazi masifikile singasazi iqhamukepha sikwazi ukuphala le nto le eqhamuka ukuthi manje kufanele uthole imali ukuze ukwazi ukuthi uthole le nto elinyiwe iyasikhathaza thina ngoba asinayo iplan yayo laba bafika nayo ukuthini baneplan yabona isegazini iplan usiko lwabo ngathi usiko mpilo usiko lwabo usiko mpilo usiko lwabo nje abo iphelele kubona so futhi ngi-right ngemina nowasendiya abe uyena nosechina abe uyena siphilisane singasho ukuthi sifuna ukuforce ukuthi sibe one ngoba sizoshayisana amasiko is that what we say ngingasho ukuthi leyo nto iyiqiniso ngivumelana nayo ngoba umdali usinikeze sonke usinikeze impilo kodwa wathi asiyisikele thina endleleni noma indlela esiphila ngayo so uma ngabe thina siyisikela siphila ngayo le ndlela esiyisikileyo ngoba yilelo ngithole khona igama elithi usisi sisika la so usayisikela la so uma ngabe thina sesiyisikelile saphila futhi ngale ndlela leni siyisikele ngayo kwafika abanye nosiko lwabo uma ngabe shiya lolu lwethu siya kolwabo asiliqondi angithi yabona ubuyela lapha manje ekutheni umuzi committer entweni i-right i-wrong kodwa uzohlala lapha bese umdala akushiye lapho ukuthi usu-right if
commit yourself to ignorant, you will remain ignorant. yebo yebo Yabo, into efanayo Yeah. if usika wena usika uthatha into yabantu usika into yabantu esikhundleni sokuba usika into yakho yakho izokuxaka phela le. yebo usungangitshontsha okuhle usungangitshontsha okuhle ngoba Ungayi fully yebo Yes. yebo ngoba vele noma ngabe ubheka kuqala isigodi bekade sikhipha abantu thizeni kuthiwa anike nambe niye endaweni ewukuthi benza kanjani? noma nje nambe nje Yeah. nizofika nibone Yeah. phela ngathi ukuthi niyinhlolo nitholani. Yebo nabanye shonani ngapha e-west abanye shonani ngapha shonani ngapha bonke labantu laba bafike kule ndawo lezi bayibika ukuthi bawubani basuka kuphi la suka khona asibalekile size nje lana ngokuhle sizofunda nje impilo yebo yabo bafike bafunde babuye nje bazo-reporta ekhaya bafika ekhaya okay nayi indlela engcono kunale esinayo asizamini siyenze so ingakho bukade uthola even iy'tshalo bekade kukhona iy'tshalo ebezingekho la kodwa ngenxa yokuthi bekuba khona abantu abahambayo baze babuye ney'tshalo thizeni bazoy'tshala like la sesiney'tshalo nathi ezintsha ebezingekho kulo mhlabathi kodwa ngoba ziwusizo siyayidinga azibe khona so ulwazi bekade noma ngithi imiphakathi bekade ikhula ngaleyo ndlela leyo yokuthi bekade satha okuhle okubi abakwenzayo okwabo asibajaji asilu nabo hayi okwabo asikuthathi sihamba lokho yebo Sizofuna ukuthi yebo bese sigwinye yonke into ke thina manje ngakho-ke ingakho sikhuluma ngomphakathi noma isizwe sabanguni sasinjalo isizwe sabantu. leli gama lethi bangolo laliqhamukaphi kwakwenze kuthiwa abangoni abone ngoba kwenze nje aboni ngoba umdali unikeze lento esithi i-free will inkululeko umdali njengoba nje Ungenza noma yini. usho yebo Bottom ne top line. yebo exactly yabo so wena njengomuntu unikezwe yonke into ukuthi zibonele ukuthi kwenza njani so as much as unalo ilungelo lokwenza okungekuhle kodwa ukhetha ukwenza okuhle kuphela so umngoni ngoba iyona ndlela oyikhethile iyona ndlela oyikhethayo le ukuthi uzophila kahle ukuthi uzophila ngokungoni Ngoba ngiyacabanga ukuthi leli gama mhlambe liqhamuke emva kokufika kwabelungu. Ngicabanga ukuthi mhlambe belingekho before angisho ukuthi Yebo. kodwa ngicabanga ukuthi lifike after ngoba bebengona abantu bebengoni vele so besingekho isidingo sayo kodwa kuthe mase kufika abelungu sekukhona abonayo noma ngokuthi abelungu bayona kwase kwaba ukuthi ke sekufanele manje identify ukuthi this one onike akakoni this one yona uyona. ukuthi nengane mayizalwa isuke izalwa nje kuphethe kokubili umdala unika kuhle nokubi kukuwena ukuthi ufikele endaweni enjani wagrunywa kanjani ingane mayizalwa ayazi lutho thina esifike before yona fanele siyilungiselele ukuthi izophila kanje Ingakho kade ngithi abazali uma bengaphili ingane ingaphila yini na ayikwazi ingane ukuphila abazali bengaphili ngathi mina engaphila ngoba ngicabanga ukuphefumula kanti ukhuluma ukuphila mina ngisho ukuba umuntu ukuba umuntu uba nobuntu ngisho njalo uba noNkulunkulu angithi umuntu uNkulunkulu umdali kahle kahle umuntu so uma ngabe unobuntu angeke ube nabo ubuntu abazali bakho bengenabo ubuntu umuntu umphefumulo nje ngathi umuntu uphela yena mdali yena nembeza kahle kahle yena nembeza ukuthi njengabantu nje kuthiwa abantu ingoba banaleya nto leya ewumdali kubona so lento ukuthi ubani futhi ayikho umuntu ongayiphendula masizama ukuyiphendula masithi siyazama sizama akukho okudlula ukuthi siye kumdali uqobo manje siya kanjani kumdala phela ngithi angimazi ukuthi uphi ngiya kanjani kodwa ngoba sithi ngiba nje umholi uDlamini besho ukuthi umdali untu so kufike kube untu
umuntu, into. Igama lethi into kahle kahle uma ngabe uhlehla uthola ukuthi kwakuthiwa into. So bekade kufike kube untu, umuntu, into. Ingakho uthola igama lethi umveli noma ngithi umdali. Kufike kube umdali phezulu bese kuba izidalwa bese kuba indalo. So yonke lento lena noma ngithi lezi zinto ezintathu ziyahambisana. Uma ngabe ukhipha eyodwa usuyibulele Trinity. So uma ngabe thina nje sikhuluma nge-Holy Trinity sikhuluma about leyo nto le i-creator bese kuba umuntu who is a co-creator bese kuba izinto that were created ezenziwe yithi. Angithi kahle kahle ayikho into engenabo uNkulunkulu la ekhona nje la emhlabeni. Ayikho into engenayo. That is why kuthiwa into. Ngoba ifuna ukulapha kuntu. Ifuna ukuthinta lo yantu. Kunjalo. So ngeke ngakhuluma nabanye abantwana la ukuthi yonke into oyibonayo iphuma emhlabathini. Yonke TV esemva kwakho imike okhuluma kuyona iyaphuma phansi. Imoto, insimbi, oil, everything isuka phansi. Mhlambe singaqala lapho masifundisa abantu abancane ukuthi whatever you see idalwe umdali. Thina ngoba uthe siyadala siyakwazi ukuyenza ngendlela yethu. In our level. Sifuna sidala izinto ezifana namatafula. uNkulunkulu usinike izihlahla sayisika senza amatafula. So if ingane yakho ikhulisa ukuthi whatever you see is from the creator. Ngabe lo mntwana uyam-empower angasho ukuthi njengoba nje silimele ekutheni abelungu benza imoto yabo sipraiser lento abayenzile kanti baze bayenze bayithathe kuphi phansi. And lento yakusiphe mahhala bayithathe bayi-own base bayibiyela sebasidayisela. Kade ngicabanga ebusuku ukuthi yabona ngikade ngiphakele inyoni nje zezwe nje inyoni zezwe lezi zentaba ngiyithengele umgqabazwana ngiyithelele lapho ngiyajabula uma ngiyibona zidla nje. So ngiyacabanga ukuthi these birds are free njengamanje. Ngiyacabanga ukuthi abelungu babi kakhulu abelungu. Ayikho into abangayilokhunja abangayitheni abangayifuyi. Futhi angifuni ukuthi ukufuya mina abangayibophi. Bazibala nezinja embedeni. Everything they jail. Besebenza ngathi bayayithanda. Athi walkies. Sesikucathile nje nathi lokho. Angithi uyabona njengeyiwalkisa nje. Limited. That dog is willing to be kanjalo. Leave the birds in the forest. Zidle hlathini ngendlela ezidla. Umdalakazi azibona. Don't own them. Do not own them. Azize zona kuwena umazithanda. So like ukubona ukuthanda is to possess. Yes. Khona ngipossession yonke into. Ngiyawusho ukuthi ababona abantu. Ngoba abanabo kantu. But ubuhlungu besilimazile ngoba sikopa konke lokho thi. Angithi kulunjwa silunjiwe futhi hayi ukuthi lokho sikwenze ngothando. Safoswa sashaya sabulawa. But sagcina sesingena la. Thina siphile manje sishintshe ngani? No thina akulula ukushintsha ngoba we can go nowhere. Singashintsha kodwa where can we go? Ngoba what we know now yilokhu kwabo. Abasifose kona sangena kona. Ikona esikwazi. Singayapi manje? Kodwa kukhona lapho Maso. That is why into aba worried ngayo la. Ba worried ngembhadeko la. No, but ngizama ukuthi Dlamini engathi sike sidlale ngabo kodwa. Angeke sibonele. Umlungu othe wena idli pizza. Sesibuye empilweni nje. Noma uyenzile wabeya phambi kwakho.
ushoda kona uba ignorant kuwe. ufethini mana-ke njomani ngifuna ukubuyela lapha ekutheni ingane angeke ize iphile umzali ifile abantu abafile ithini that is why ingane zethu njengomuzwa nje losemnyama njengomuzwa esemncane uvele acabanga nje ukuthi umbhadela yabo kanti-ke futhi umbhadela right uba i-exercise umbhadela ko exercise and it's organic ukubone izawazi abelungu masithi la kwenzeka ngiyantwakuza kodwa usewazi somuntu omnyama masithi ayikho lona uyazi ukuthi ngoba siyasebenza ngizama ukuthi lento esisho ukuthi sithathe izinto zawo basithi kulula kanti ziyasilimaza yiko sesidla ukudla okusteni uthenga ukudla upheka unqwaba uthi uzofaka efrijini ukudla wakubeka for over 24 hours that food is dead so ukuthi ukhiphe efrijini doesn't matter yabona thina into eshayayo ukuthi we are too worried about ukuba considered i-developed country yabona uma ngabe uya kuma-countries ase-Far East especially o-China o-India abona nje kukhona enye umngane wami ebekade enise-India engifunda khona like isikhathi eside uyakutshela ukuthi laphana uma ngabe kudayiswa inyama nje yonke into nje idayiswa ene-market is an open market ivuliwe yazi uma ngabe kudayiswa inyama suke kuyisilona esihlinzwe ngalisoukuthini so first pay there's uphele leyo nto leyo kumele ukuthi nje ngifika idliwe iphele futhi idliwe iphele yabona uphela uphisa ngayo yes yezo loo nto kodwa okusalayo kumele ukuthi iphele but thina ngenxa eyokuthi we worried about leyo image leyo yokuba i-country developile that is close kwi-status sase-west uthola ukuthi sesifida into izinto ezingekho healthy ezingekho right ngoba nakho ukudla kuyalimaza kakhulu uma udla into engasile you can't think that's why nama-leaders ethu enjena nje asedla uthoyelento omasushi nobani bani abaphilile ekhaya kodwa they are our leaders badla ukudla abangawazi asithi udla into ungazi ukuthi yayivunwe nini ukuthi kahle kahle abawona amalida laba abantu abasebenzi bayasebenza bamanage lokhuzana yes they are managers they are managers of the supreme elite khona corporation in South Africa but nalapho futhi kuze bamanage nje ingoba kulimele thina ngoba ungeke umanage manje umqondo amuvulekile yabo ngiyazi ngifunani into eshoyo is nonsense to me yabona esho so uma ngathi thina kuthiwa vele kuzothatha isikhathi mhlawumbe futhi ngeke kuze kuthathe le generation esikuyo kodwa uma ngabe sibe nesibindi sokuthi sikwazi ukuzenzela izinto ngendlela ecatshangwa yithina ngoba ukuba umuntu uqala ekutheni uyayicabangela yini uwona umehluko between umntwana nomuntu ngoba umntwana kahle kahle umntwana usafuna ukufida kuwe yebo so umntwana umuntu kodwa engakabi umuntu ingakho umntwana so iwona umehluko between umntwana nomuntu uma usuwumuntu uyayicabangela wena so up until sifike kule level lena yokuthi iSouth Africa isinabantu i-development enizoba khona kodwa njengamanje sisafidwa i-West ukuthi kumele ukuthi siphile kanjani kumele sicabange kanjani kumele senze izinto kanjani bese laba abaphethe bacomply yokuthi nje ingane ijove seseswini lekhulelwe nje ufaka unqwabe emjovo wazi kwenziwa uliyenzo leyangani iphume vele sidizi kwayona kahle kahle thina uma ngabe singayiqhathanisa nalabo esithi abaholi bethu basephalamende obani amabhosi ibona noma ithini khona i-CEO eholelwayo ilokhonyana etshelwayo ukuthi izohola malini etshelwa imanager yayo mhlawumbe i-director manager iqashiwe ngabona ukuthi kahle kahle ngempela kwathina asilokho nje kufanele phela wenza mina ube nje angithi wena bakunika imfundo
baya-educate but sisho ukuthi mawufunda they are educating you bakutshela yenzani abafuna ukukhipha lokhu kuwena ukuthi ufike nani emhlabeni yabo so njengoba bekufundisa nje ukuthi hawu bani umuntu oba ne-doctorate akaphele TV ukubona lo ubani sebeyamcongratulate hawu usune-doctorate ama-interviews uzothola left right and center uzokufida lowo poison yebo lo ngoba baku-educate abavulelanga ukuthi unavuleka-ke wenze ofuna ukwenza khona njalo lo mfo wakithi uSomizi khona la beme-interview yakhona ngikhumbula noma bekunini okudala ongezwa kahle into ebanga ukuthi uSomizi abe successful uthi abazali bakhe babe khulula hamba wenze mafuyela ukuthi ubuye ekhaya mhlawumbe ukuthi ubo number 10 akunamsebenzi uphasile thina bethu hey mfunda abe u-top 5 uyabona umntwana emcondition and mama umcondition mhlawumbe ufuna abe ummeli noma ufuna abe into ethile kanti ubephiwe nje ukuthi abe imbongo yes ayizizela amahlaya umntwana kodwa ngoba uthe ufuna abe ummeli usumlimaza umqedile kodwa eqamba eqeda eqala impilo yakhe lento ebefike nayo emhlabeni sihambile angithi nje manje into eyenza sibe njalo ingoba sixakekile ufuna into esheshayo ukunento ongayazi ukuthi iyophelelaphi nini izomnikani ngoba uzozuhamba emhlabeni ethithiza la nje ufuna ukuba mhlambe izama ukuba something lenga engasuki kuyena okuwena mzali umfundi engithi esuka kuyena mhlawumbe ufuna ukuba u-DJ mhlawumbe ufuna ukuba wathi wena hamba wenze lo wena uthi ayihamba ube uthisha ukuze usheshe uthole umsebenzi ngoba uma wabe uyofuna lento yo-DJ angikwazi uzoduma nini uzokwazi nini uyimele yini imali ngoba sisebenza ngemali asisebenzi ngokuthi siyakhulisa kodwa usho kanjalo wena usho kanjalo uyamazi uMichael Jackson wena mzali ukuthi nje akahamba ufunde ummeli kodwa udlala ingoma kaMichael Jackson yes ngiyamazi uMichael Jackson kodwa uMichael Jackson angimazi wafika kanjani futhi ubuye azopreach ukuthi yena wafika kanzima lapha uMichael Jackson kwamthatha isikhathi ukuthi afike la manje mina ingane yami angifuni ngize ngidlule emhlabeni ngidlule ngingayazi ukuthi isele kanjani ngithi maso uyaconfirm uDlamini ukuthi ithina abazali esibulala ikusasa lengane zethu yebo and lokho kwenziwa ukuthi nakuthina yabona le spirit lesi esefike ispirit ekungasizona esethu njengabantu abamnyama ama-Africans akusisona ispirit sethu so once wa drive noma kwaba ifike ekuyiyona ekuthathisa ama-decisions ilana khona usuyivalela ebhodleleni nanabantu othi uyabathanda usubavalela ebhodleleni exactly as much as uthando lukhona kodwa ngenxa yokuthi unefiye ugcina usuba khubaza ukuthi bangakwazi ukuba free yebo isikhathi singasaba limit basabi limit degree limit to have achieved this then we are okay ngoba ingane uma ngabe uyiyeka you never know ukuthi izibayini you never know surprise ngoba bona mangabe ubheka ino DJ abadlali khona nje bamabhola uthola ukuthi wena ukade ufuna ukuthi ibe iloya mhlawumbe ibe indokotela kodwa ngenxa ukuthi u-DJ ineloya angithi yabona udokotela wakhe angithi nje simpintshwa isystem thina isystem yokusebenza le esimpintshwa ukuthi if udlala ibhola ufuna ukuqhubeka necareer yebhola ungafundi esikoleni uzophelelwa lokho njani uzophelelwa isikhathi uzophuka ungaphuka ungaphelelwa iform ebholeni sinaleyo ifiye ba-installa ifiye abelungu thina that is why sinje ngithi-ke mina ifiye eziwo ukuthi ukungazazi the moment when uzi-identify njengomzimba wakho your mind ubuwena ubu-identify ngale nto oyibonayo that create fear ukuthi ngoba angizazi ngobani mina ngibuka ukuthi abantu bazothini kanti abangibona abantu ngabe ngithi bazothini ngomzimba wami
yonke othi bayibona ngumzimba wami yebo Yonke kuwona bayibona, ababona so yebo. the moment uza-identify njengomqondo wakho umzimba wakho conscious yakho kahle kahle awuna-identity Yebo. mawumuntu Yebo. so yikho sisaba Yebo, and futhi enye into eyayenza ukuthi ifike iqhubeke ibe khona ingapheli ingoba asiwakhanga ama-systems yabona once sakha i-system yabona uma ngabe ubheka mhlawumbe for instance ama-Jews ayazi ukuthi ingane mekuthi mhlawumbe ayifundi mhlawumbe ibe yinto engiphambili khona ngiphezulu bazoyisa kuphi la izoba successful khona uma ubheka imost yabantu engibaphethe iy'nkampani zezomculo like ezama-sports enyama-Jews Moses uthola i-background yakhe nje umfana okade enye-black sheep ekhaya kade kuthiwa akafunde engezwa ubhizi wenza izinto ey'bheke eceleni nothani kuthiwa yazini awuhambe uye la bam-expose kule nto ayithandayo. yebo awuhambe uye laphayana vele laphayana ufike uthola abantu abamnyama bagxumagxumayo abadansayo abaculayo benze zonke lezi zinto enza imali ngapho afike emzimane Asadinga esikoleke la. akasadinga esikoleni yebo so once nathi sakha ama-systems esazi kahle ukuthi umuntu le system esiyakhile there is no way possible for them to fail kodwa abantu ngabona baphila kangcono kunathi noma ngabanabo ubuntu yabo njengama-Easter beka imali ukuthi siyahamba siya eLimpopo esontweni babeka imali belombayele eMauritius bayophumulela khona thina sisifile umlungu uyagembula nje ukuthi bakunike isonto kunike isonto hamba esontweni thina siyongcebele futhi angithi bona imali iza kubona ngeka bayayazi bona ngoba yazi phela ingane yakho nemlungu zingafunda imfundo efanayo wena ungitshela ukuthi le nefame kuwo inefame kuwo futhi iyabekelwa imali izophuma iyongena efameni kuwo noma iphuma iyephi la ithanda khona that's why nje kuma-graduations mawubuka kugcwele thina sonke nakwilokuzana i-unemployment rate ingala kuthina yebo ukuthi enye into engeke ngiyibheke mina ukuthi thina njengabantu abamnyama siyaye siqale ey'ntweni ey'phathekayo ilana esiqala ukwakha khona kanti ilona phutha lelo ilento lena engibekade sisho manje sithi umuntu before azizafike la emhlabeni abe enyameni usuke ekhona vele before usozephila kuphinde futhi abe kule stage lesi sokuthi enjusesiswini enjusekamama aphinde aphule so once izinto safunda ukuthi siqale before enyameni yebo ngoba uma ngabe ubheka imali bona the reason ihlala kubona imali ukuthi banalento ekuthiwa i-economy i-economy ayidingi imali i-economy into structure osakhayo before imali ifike it's like enyuma ngabe wakha mhlawumbe khona imisele iyothi imvula inetha already imisele isihamba manzi vele nje sithi ihamba ngisho emfuleni emakhaya into irrigation bakuvula kuthiwa yini khona evula amanzi adivert ukuthi ayonisela kwakuqala kwakhiwe loo nto iqedwe bese kuzokwenziwa la sekukhishwe emfuleni ingabe ikhipha la isifikisela already but uma ngabe imvula ifika umsela awukho so nakuthina imali ifika kanjalo imali ifika there is no economy yebo ingakho uma ngabe ifika asana ukuthi iphele kanjani iyangena yaphuma ubona nje siphele ukuthi hawu uthi uzabheka ukuthi ngenzeni ngale mali awukho ikhumbula oyenzile ngoba ibingekho le yebo nabo abazali wenza ngifisa esibheke kodwa mhlambe ngelilanga ukuthi ngiyayikhumbula i-education ukuthi kwenziwa yini ukuthi uprofessor afundise uthisha angalibeke sithi you educate kunoma uyeke kodwa mkhulu uprofessor kunothisha kodwa uprofessor udlule bani kuthisha before abe uprofessor yes uzabe uprofessor kuningi kuyehla ukuthi ngeke ngikwazi ukubala kahle njengamanje ngiyenzela iphuzu ukuthi sikhekhena amakhanda sizameni ukubheka nalokho ukuthi kungani thina iliphi iqhaza lethu thina abantu nje general
esilibambile ebusweni kwezwe njengokuthi wena njenjomani uma ungenayo i-title yokuthi mhlambe journalist or graduate ngeke bakulalela yini ngeke uzoparticipate la lokho la kubizwa i-conference nje kubizwa professor kubizwa ama-graduate kubizwa laba suke beqondene ngalelo lapha labantu thina abanjenganami nje ngeke beze bavunyelwe ukungena phela uzofika lapha ubhede mina utshela usile maphosi uthi uyabheda bese uyahlambalala ukusho ukuthi engifuna uyala ngiyakhona uyahlambalala ukusho ukuthi asinalo iqhaza thina basiphuca ngoba singazazi ubuthina ngenkathi benza kanjalo asingababuki asithi lento lesikhuluma ngalo ukuthi uyenziwa manje mase onke ama-channel mayivela ungayibuki bazobona ukuthi iflop kodwa manje siyayibuka siyaxeka ngenkathi siyibuka sifaka imali ngenkathi siyibuka nje nangu yakhuluma upresident abe upresident ekubhede ade upresident manje yini ndaba ingawunto omnyama ihlupheke uyakuthuka ukuthi wena you are stupid he's telling you for kusho yena uzisho yena is like ufike uthi egroundini ade ndidlala neteam ekushaya ngo-5-0 ukhoji ufike lapho uthi hawu badlali yini ndaba shaya ngo-5-0 wadlala i-4-4-2 kodwa kusho uCyril phambi kwezwe kodwa ngizambiza ngopresident yazi lento lena futhi it goes back kule nto lena engibade sisho khona nje amasiko ukuthi isizwe nesizwe siyisikela sona so mangabe ubheka abelumbi usiko lwabo lwakhelwe phezulu kwezinto ezu-2 noma ngithi okay ezu-3 kodwa ngizobala 2 imfundo nenkolo and ingakho uma ngabe uhlehlo ubheka kuqala ukade uthola ukuthi kuwona wonke ama-institutions of learning bekade kuba khona isonto futhi phakathi so kade kuyizinto bekade iy'kole bezisemasontweni so bekade kuyinto ehlezi enyambiselana benika umhlaba omkhulu so isikole isonto nani la eceleni so uma ubheka uyabona ukuthi uma ngabe ukuthi wena-ke awuhambi kulo mkhakha lo either one of the two of inkolo yabo nemfundo yabo ingakho-ke lento le oshoyo mholi ukuthi ngeke uze umenye ngoba phela manje uzofike wena ukhulume into that is outside usiko lwabo usho ukuthi awubaliwe kahle awubelongi ubalwa njengani you don't belong there kodwa uyacontribute kanjani ngevoti lawo phela yeke uvota nje ngandesi wayo ubona i-ANC idropile nje they are getting there yeke uvota yayibona yeka lokuvota kwakho kuyakulimaza at the end of the day uyayibona ngisho so thina njengoba ngeke ngisho ngelanga sasa khuma nolumkile ngithi ethi why ngithi abelungu siyabasukela sometimes it's unforced no isembe soyishutheka engabe nathi senze okwethu njengoba nje manje ngithi sina 30 years kwabe sinedolobha lethu elingasuki phansi kodwa sisuke thina sothenga izindlu koBlafu izindlu koDurban North ngoba zazi right bese ublame ile duzane nabona i-system khona nje abelungu i-advanced advanced ngalendlela le exakile ngabona nje mabe ngithatha i-example this is very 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 basic kuthina yinje lento le nokuthi you must eat 3 times a day breakfast lunch nesapho so umlumbi ufike afake into kuwena ufike introduce i-system akujwayeze yona bese then ayaphuma akusecedile shiye usuzoyiqhubekela wena uqinisile ngoba nale education namasonto hayi ukuthi eyabo kahle system uthi bayuza thina bese baphume bona basekho hayi ngoba ukuze bathole umnotho bona kufanele basebenzise thina njengokuthi kufanele sonke sazi ukuthi owethu umnotho ungale kokufa bese imfundo sifundela ukusebenza ey'mbonini zabo ngoba asinazi imboni zethu ikhona iphathi owayithinta ukuthi ingane yakhe ifunde nomlungu kanje singahlala kanje sobathathu umlungu indiya umuntu omnyama sifunda imfundo efanayo but umehluko wona umuntu omnyama ufunda emnyameni
Yeah. mina ngifunda vele ukhazini wami unenkampani yayizwa loo Yeah. wena ingane yakho uma ifika ekhaya kwamashu ubuye esikoleni ifika ucasuka ufile ukuthi hey ufanda lemevu ngezisilimi emsebenzini umphethe ngithi ingane ibuka ukuthi oh ubaba emsebenzini kubuhlungu mayifika lapha lemevu ifika ukuthi ubaba hey laba kafere laba engibenzele bayabheda ingane ifunda ukuthi umuntu omnyama uyabheda emlungu eyakufana ukuthi umuntu omnyama uyaqindezela so again futhi iyabhek khona nje kule system yona lena nje sisho ukuthi ngeke ayikho system eyakhiwe bona bakha i-system then make sure ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani there's no way our children will fail. they'll never fail. Kukhona into eyenziwe la ama-qualifications ngala kwa-construction kuba namagama abizwayo angekho emthethweni. Sisibonele mhlawumbe ugesi khona electrician khona economy 3 electrician yenza noma yini wena Dlamini awufundanga ukuthi u-economy 3 wena wenza noma yini kodwa masuhola uzohola kancane wena kuno maso yezwa lo lento ilungisele abantu abamnyama uhulumeni wathatha over wafika waqhubeka na same policies kuthi igazette uthi uyafika ukuthi uyobheka igazette iwe ngempela yabo lo ufunde wathola ipromotion wagcina sewuminister ebengazi lutho. One day parliament uthi minister i-Afrikaans is a foreign language. Iyaqala la ehala umfitsi phela iqalela yayingekho wayelwa amabhulu lapha ethi hey lithi ibhulu hey nina we too obsessed by isingisi athi now Afrikaans is foreign kodwa ngiwe phansi siphethwe yidlo people who cannot think ukuba bona bekhuluma lapha ukuthi baba hayi suka wena ekhuluma ngemlweni sifuna uphatha abantu abanjalo sihle siyayibuka lonto kuma YouTube cima ngoba these people they don't know what they are doing balimaza abantu abazi yebo lo ile imfundo esifundayo noma ungafundanga sometimes Dlamini kuyenza impela umuntu ongafundanga ngesikhathi samanje uthi umnike umbhobho avela esho lo wakhe kuba bona bathuka inhlamba kanjani la ko TikTok imfundo eyayithema lapho ukuthi at least ucabanga ungakhulumi noma yini it's entertaining very entertaining yabona nje uvula lapha ucansi amahlaya lezinto lezi ukuza nje lokho kwenzekayo so yikho ke izona zinto othi umuntu uyabheka kuthiwa so many cases uthi uyabheka lokho esikhulumayo 23 viewers after 2 years wakile khona ukuhlwayelile ngoba abantu abasibulala kakhulu ama-politicians they don't want to listen ukhula nabo abantu ubazi wisdom othi ubona usekuphethe uthi umtshela into angakuzwa uma uqhubeka insisi uzokubulala indlela banolwazi ngempela kodwa manje angani noma babanjwe system noma babanjwe umnotho ukuthi bona ba-right abadingi ngoba banalo ulwazi abantu bazazi izinto phela ngithi into eyenzekayo oDlamini imfundo le inama-stages njengokuthi nje uprofessor ufundisa uthisha asithi honest or usincere mase uprof manje usutwist umqondo yabona mawuzoba prof ngeke ufunde e-university uyotestwa kwenye ufuna ukuteste lo okade ufundisa ngoba naye futhi lo uyazi ufuna ukuthi uthini le nto akunikeo washo into ehlukile uzofeyila ilento yasho uminister ukuthi oprofessor balukhunja umuntu mangabe iy'ngane ezifunda kuma-university isiphila umqondo ka-professor they cannot go beyond education from the word education isho khona ukuthi we are not allowing umntwana ukuthi avuleke ngeke ungifundise mina ukuthi kuphekwa kanjani umuntu webuka nje uma eqobanisi naye abheka aqeda apheke namhlanje siyayiformalize ukuthi umuntu abantu abashanyelayo abantu bafundisa ukushanyela into oyibuka umzali wakho that's what they awazi ubondoti la ususa unofundisa ngosusa angibonge uba khona kwenu khona kumnandi bethu into yethu lesingakhuluma kuze kuse asazi ukuthi sizoyilungisa kanjani kodwa the more we make noise about it kuzozwakala
we're not saying anything bad about education. It is key. Kufanele ukuthi siyazi senze njengoba kufanele kodwa wena-ke mase usukulowo level look back and see ukuthi yini esiyonile esingayilungisa. Umuntu onamandla phela ukwazi ukuthi akulungisa into ethile izolunga. Yebo, ngoba ngisho nje basikhuluma ngemfundo kuphela akuyona yodwa. Even imithi lesiphethe abantu abalapha babulela izwe. Umuntu ethi elapha ahambe nama-bodyguard. Ungathi ulapha uhambe kanjani ngoba phela ngithi uyaphilisa. Yeah, so silimele ngokwemfundo siphinde silimele singafundanga. Ayekho umuntu owaziyo manje uma uphethe umkhuhlane ufuna ugcoba iboza uphuze, cha. Uphethe umkhuhlane thuma ingane esitolo iyofaka imali kumlungu. That's why ngithi sometimes siyabasuke uphethwe ikhanda khona imithi ovele uyishise nje iya straight ekhanda. Kodwa ungamuphuza iphilisi eqaleni ezansi bese liphinde likhuphuke. Kanti leya ngqo yohlakaza lento lapha phezulu ayina-side effects. But-ke sesiyilimaze thina. Kubuhlungu kakhulu Masoba ubona omama abadala nobaba umuntu wasemakhaya ngisibonele ukubona umuntu omdala la edolobheni edla ehamba ubona lo muntu over 50 years. There's no way ukuthi akazi ukuthi awukwazi ukudla uhamba. Kodwa ngomuntu hayi sengisemadolobheni I can do whatever. Yabo. That's why-ke ngiphinde ngibadefend ukuthi abasikhombanga ngesibhamu. Ngiyakubona ukuthi iphisi inento konke edliwa ishwama yenzelwe bakubheka oh sibadazela ishwama. Kodwa njomane mina ngokwami abasikhombile impela kodwa bakhomba umsuka wethu ngoba laba bakhona manje ulwazi abanalo abantu thina kufanele sibavuse sibatshele ukuthi akwenziwa nje ngoba laba bakhule nalento babulala thina lento okuthiwa unembeza babulala lento okuthiwa ihlazo abona bayibulala nje lento okuthiwa ihlazo lokusaba ukwenza into e-wrong phambi kwabantu. So-ke still base amalokhunjana basevele basama-perpetrators abelungu noma bengayaphi thina kufanele sizibuyise mase sibatshelileke abantu sesingababeka-ke icala lokuthi niyatshelwa anizwe kodwa iningi alazi kule age le kulama-ages akhona njengamanje yabona ngithi nje kusuka kuma-80s most ama-80s afike kabi kunodlame singekho isikhathi sokukhuluma into ephilayo yabona kwabe kufika ama-80s athe efika ama-80s kwabe kulandela ama-90s kanjalo kuze kufika manje. So isikhathi besingekho abantu ongaze ubablame laba bama-70s kuyali ungabablame-ke labo bantu. Kodwa manje Dlamini isikhathi esiphila kusona sine-information is readily available. You can pick up this phone, ask a question, they will answer you. Wenjomani ngazi abelungu njengobona uthi unga-answer noma yini kule phone kodwa into abayenzile bakubulele ngalendlela ukuthi kwakuya nje kuyobheka kuleyo phone vele kubulale wena bulale ngiyangazi ngizobulala Dlamini yabazonda belungu Dlamini. Kodwa khona into okuyibulalayo kuwena ukuthi be lazy, be very very lazy ukuthi uyobheka leyo nto leyo. Ngithi masifundisa Ngoba information mina angithi uyakhumbula nje manje ngithi mina lezi ngane nithi ihlakaniphile mina angithi mina zihlakaniphile ngoba yonke information ikhona. Awukwazi ukuthi ungafunda unyaka wonke uphethe ifone smartphone uhlulo ukuthi masuyobhala uhlulo ukuphendula awukwazi. Phela ngithi into eyenziwa Dlamini yiba sizama ukuvusa abantu bakithi. Uyabona nje namhlanje uma uya esibhedlela noma uya kudokotela afakunika amaphilisi uyakwazi ukuyi-checkela amaphilisi ukuthi ama-side effects athini
Indiscipline ngekho thina le. Into akunikeza nje ukunikile nje finish. Namhlanje ukwazi ukulifunda iphilisi ulibhale pha likutshela. Lithi ama side effects awu50. Ngizokulapha ikhanda khona ama side effects awu50. Uqhubeke uligwinye ngoba unika udokotela. Uzoblame umlungu lapha. Angithi ke Njomane into engiyishoyo. Sibulewe Njomane, silunjiwe, sithathiwe. Siphelile Njomane. Uthini maso? Sibulewe. Siphelile Njomane. Yabona like it goes back kulento lena engiyivezile eqaleni ukuthi umlungu ufika abeke isystem bese akushiya yachiya kanje. usalulwa we. Then ke Usalulwa we. No ayikhuli siyavusana sizoyishintsha. We fall to the big trap. No soyishintsha le. Asoyishintsha fanele siyishintshile otherwise uthatha isikhathi kodwa ke kancane kancane. yeah so le mali ngeke sikwazi ukuphila le mpilo esiphilayo we are nothing. Umuntu onamasentshanyana vele ebone sengcono kunabantu bakubo aphinde angafit nakubelu. Yabona labantu esithi banemali kubelu ngeke umbone. Kodwa thina incanyana nje uphila la ungazi khona lapha ngithi umuntu identify yena ngomqondo wakhe ngento ayigqokayo ukuze ube worth funeka ugqoke into ebizayo. You cannot ngoba awuzazi ukuthi angithi uyabona umsangano into ongakanani la. Wawebezwa belungu beqolisa kulento abayenza nje kubantu. Wakhona wamuzwa nje iphumelo baletha siyaxolisa bona. Uthe ukuthi baxolele. Kusho basiphele. Wathi wasimxole sesimxole. Sesimxolela kulahle zonke ikhaya. Lapho solwana ikhaya. Bafike bamnyama. Bafowethu ukuba khona kwenu kuyisibusiso. Ngoba sivulana amehlo la. Bakhona abantu abancane abahaya ulwazi. Ngiyabanxusa ukuthi abavele ngaphambili babuze imibuzo kumnandi ukwenza into wazi. Uthi wazi la ku wrong kodwa wenze. Mangifundisa intsha ngithi let's say umuntu ukudla ama drugs. Ufika umuntu uthi hayi useqedile udla ama drugs. Ngimbuza ukuthi uthanda udla ama drugs okay. Ukuthi vele impilo yakho angithi wadla ama drugs kuyoba inkinga mhla esephazamisa umndeni. Yabo ungayidlela ama drugs akho kodwa ngathi usuphazamisa umndeni then it becomes a problem. So asibani into yokuthi freedom sibanike nema consequences kuzokwenzekani after. Ngiyazi namhlanje sengo single parent kakhulu ngenkathi kuse double parent uma kusekhona baba noma ubaba beyixosha ingane ekhaya uma ekhali nyembezi athi mawungabe ungafuni hamba naye ngobona into wrong. Namhlanje singane seyiphila impilo one sided kodwa ezwayo ingane iyakwazi ukuthi kumzali khona into kanje khona isibonele ngicela ukusenza izingane zamantombazana ubona intombazana yenza umfana esina 18 years umzali benganakini kube ingane ethi baba ngifuna umhlonyana especially ezifunda ekoleni zabelungu ingane ziyafuna uku-identifya but thina esivalayo njengabazali yabo ingane ithi ngifuna nami ukwenza into eyizwa obani ubaba usephucukile it is phucuka before ingane zethu which is a curse. Okufanele thina abantu abadala njalo ngihlangile nathi abantu abadala ngoba ayikho ingane ongaletha emhlabeni besijikiya kuphatha ngoba ifika ingazi lutho mayithi into uthi ungakwenza ukuthi izokhula yazo into ethile yenziwe but mawuyiyeka yenze noma yini sifile isizwe sethu uthi ingane yakho ufuna ibe ithole ongakutholanga owakuthola wena wawufundiswa impilo wangathola imali wangabadloshizi kulungile manje usuwenza opposite nangabe uthe enganeni na ufuna ingane yakho ifunde lokhu ongakufundiswa. Yayibona then kube sakhe sizwe ke lapho iqala ekhaya lento. La ekhaya iphuma ibe omakhelwana kube for instance uzalwa kwami uyiphathe kahle gcina uyiphethe kahle komakhelwana usuyiphethe kahle kwi community yonke lendawo usuyiphethe kahle eThekwini usuyiphethe eSouth Africa umhlaba wonke but ake sihluphe ukuthi nani ngiyanika intshele ukuthi mhlamba ke nambe noyizama ukuthi ungazichaza kanjani ungamchaza kanjani umuntu ukuthi uyini ngiyazi akulula kodwa if uyenza as i-homework kwenza i-research not i-research le yamabhuku i-research le yokucela umdala akuvulele yabo le mithi esisebenzisa namhlanje even inyanga lento eseBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu ekhuluma noMose nobani bani
impela injalo nenyanga zethu kwakhulunywa nazo zile umuntu avuka athi ubona isihlahla esithile ahamba aze ayofika afika simbi isihlahla yabo ukuthi uphiwe uNkulunkulu wayechuma nathi umdali ukuze sibe la sikhona namhlanje isikhathi nathi sisaxhumene nemvelo yebo kodwa manje basidayisela kakhulu ngaseBhayibhelini kuzwa kakhulu ukuthi uMose kwathiwa kanti uNgcobo lo wayenyanga uKhukhuvula naye wayetshela ngoba inyanga ayifani nesangoma inyanga iyafundisa ukuthi amakhamba nje bese yona ifundisa abantu bese emva kwalokho isizwe siyaphila njengabo dokotela wenza research one iphase ayinikeza abanye thina siyakubamba lokho umuntu ashona ukuthi kwashona ubani welapha isifo sokuwa kasekho ugogodile sesilimele njalo ake sishare ulwazi singacompete uma uthenga into endiyeni ufuna ispare ufuna ama breaks awekho athi go next door ufika kunike umuntu thina nje mawuthi ma-spares la ngeke wakhe uzokubulala tafula hayi usakhuluma ngama-spares siyachela uthi hey ufuna kube sinesinyama ngala uzobeka nje itafulana lakho la ngibekile sesivala ke angibonge kunina mhlambe Dlamini elokuvala kodwa vele uvalo wasekundawo sisebenza izogcina izwakele ebantwini kodwa nje okwanamhlanje mase sigoduka ngathi ufuna yini ongahayi ubona yenzeka ukushintsha isimo sesikhuluma ngaso ngacela nje uMvelinqangi ukuthi ahambele kuthina sonke uma ngithi thina sonke ngisho umuntu omnyama wonke ukuthi akabuye umuntu omnyama azazi ukuthi uvunguze umoya kaMvelinqangi ngaphakathi kuyena awukhiphele ngaphandle ubonwa abantu sikhumbule ukuthi isikhathi esiphila kusona isikhathi sokugula ungazikhohlisa wena uthi awuguli kodwa uma usadla lokudla okudliwayo manje noma ngabe ukudla amaveji lawo maveji ufuna uwacabanga ukuthi aqhamuka la kwasiyavusana kunama-herbs kunezinto ezenziwe ngama-herbs eziphilayo ezidinga nje ukuthi usupplemente ngazo noma ngabe kuthiwa ukudlile lokhu kudla kodwa supplementa ngoba izicubu nezicubu zinezinto ezakhelwe zona ezifanele ukuthi zidle so-ke uma ngabe subscriber unga-order futhi lawa i-herbs zikhona izinto ezisizayo umzimba womuntu umdala abe nani nonke akube njalo Mtamaso hayi ngithanda uku-eda ekutheni uMholi Dlamini esekhulumile ngawo ama-herbs ekuyiwona alapha ngokwenyama mina ngithanda ukuveza lokhu-ke okulapha umoya umphefumulo yebo nomphefumulo okuyincwadi le umsamo wabantu abamnyama nobundlalifa babo eyabhalwa uMinister umhlonishwa uMinister T.M. Bhekakancane le ncwadi yaqala ukuphuma-ke uma ngikhumbula kahle kwaku-2019 iyaphuma kodwa ama-copies ayemancane so naye kuMinister-ke ngokudlula kwakhe emhlabeni umdala umthethelele kwaphoqa ukuthi ayibuye ngoba lo lwazi oluqukethwe la lubaluleke kakhulu ngeke sizivume ukuthi kube yinto evethane ihlale nje kithina esilwaziyo kuphela singabe sisadlulisa kwabanye so sithaya siyidlulise u-R70 iyatholakala kumina ngqo yakwazi futhi ukuthi uthole nokumhlonishwa umhlongo ayikho inkinga nakuyena futhi ubaba uDlamini ukwazi ukuxhumana naye wayithola u-R70 kuphela. Asibonge uba khona kwenu ihambeli zethu lento enisipha yona ibaluleke kakhulu ngicabanga ukuthi episode elandelayo sokwesikhuluma ngomsamo masikhuluma ngomsamo wabantu ngoba kuqukethwe kule ncwadi sithinta into ezimbili ngoba umsamo wonke umuntu uyawazi mhlawumbe le ncwadi izosicabisa ukuthi umsamo wakheke kanjani u-ede kulokho onako asiphikisana sisho ukuthi sikusho ku-right noma ku-wrong kodwa kufuneka ube nolwazi ukuze bese wena wenza okwakho ozophila ngakho uzwe ngapha wezwa ngapha uthathe okuhle ngala uthathe okuhle ngala uhlanganise ubone ukuthi ngeke ukwazi ukuphila siye phambili ngalawo mazwi-ke ngithi la kuSiyavusana podcast
Siyacela ukuthi ukuze sikwazi ukuqhubeka sikufundisa kancane kancane usubscribe, upresse nebell ukuze makukhona esikwenzile uphinde ulalele. Uphinde futhi usi-advise mhlambe ama-topics ongafuna siwakhavile ngoba ngeke sikwazi ukwenza konke singazi ukuthi wena ushoda ngakuphi. Akube njalo.